Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Sezantsi eMpumalanga naseNtshonalanga ngomhlaba wonke jikelele sanibonani molweni Dumelang Bhonjoti Madekwane Demasheroni yenda igama lomabona kude wakho siyaviva TV1 kanti lami ngingo MC Pholobasa ngihamba ngedwa sukela namhlanje ngihamba ke nenyanga enkulu ugogo uMakhosi Mngoma enimazi kakhulu ngodlozi labadala. Makhosi asikwamukele sikubingelele bese sikupha ithuba lokubingelela ababukeli emakhaya. Siyanibingelela nonke umhlaba wonke nje amagumba manomhlaba sibingelela uMakhosi Mngoma onibingelelayo. Amen. Siyabonga kakhulu ukuthi siphinde futhi sibe kanye nawe Dlozi. Siyazi ukuthi iningi labantu mase kufike wena lesuke libona izimpendulo. Mhlambe ngeyibomu nje gogo. Masingakhumbuza umuntu okade akugcina naloyo oqala ngqa ukubona. Masikhuluma uMakhosi Mngoma sikhuluma ngobani? Nikhuluma nje ngomholi webandla. Futhi ke nikhuluma nesangoma sasendaweni yase-Adams eposini kaMgcineka ngokuzalwa ngazalelwe eMbumbulu Embo endaweni yaseChubeni. So nikhuluma nje noMakhosi Mngoma owathwasa nje ke into yamadlozi waziwathwasa igaba zazintathu kulabo mhlawumbe abangakaze bangazi kodwa nje uMakhosi Mngoma waseposini kaMgcineka eAdams. Khona la eKZN. Khona la eKZN. Ofisa ukuthola usumnyalelile indawo kodwa ucingo lakhe akanalo. Mhlambe simuphe lona engazephelelwe idatha. U069 233 1566 kanye no078 544 1736. Ngiyazi Dlozi sineyinhlelo ezikhona isigodlweni sakaMakhosi Mngoma esizoyitshena abantu noma isizoyikhumbuza abantu ezilokho eminyezelwe njalo esigabeni sokuthi abantu basondele bezosizwa belekelelwe ngamanani aphansi ngoba iningi labantu ala-afford kukhuphuka petrol kukhuphuke konke badinga abantu ukuhlengehlengiselwa izinto zabo ezingahambi kahle namabhizinisi ashona phansi kuningi nje khona nabanye abafisayo basawuthola umsebenzi ngoba laba abahleli kuyona imisebenzi abasayidedeli nabo. Kodwa ngiyafisa ukuthi siqale sikhulume ngendaba enkulu ethinta umuntu ongenayo imali yokuza esigodlweni ongenayo imali yokuza eKZN othi kodwa mina ngaka-afforda gogo ukuthi ngithumelele imali bese ungikhoriyela into engase ishintshe impilo yami. Ake sikhulume ngekhemesi lakho gogo. Likuphi ikhemesi lakho nendawo? Ikhemesi lami lisesiphingo empilo kunodokotela ekuthiwa uMpilo eduze kwe-Adams erank. Yes. Ilasitholakala khona eshop number 15. Ilapho ke kukhona ikhemesi lami esiphingo. Okay. Uzothi omunye umuntu usushilo ukuthi likuphinde indawo ikhemesi kodwa siyafisa ukuqonda ukuthi kuyabhukhwa yini mawuzo zekhemesi noma ufika nanoma ngabe isiphi isikhathi? No, ufika noma ngasiphi isikhathi livulwa nje insuku zonke kusuka ngo7:30 kuze kuyoshaya u4 ntambama. Ikhona ni enye inamba ehlukile ethinta ikhemesi noma nayo futhi isebenzisa inamba efanayo neyasesigodlweni? No, basasebenzisa yona lezi esisebenzisa esigodlweni. Asiphinde futhi gogo. U069 069 233 233 1566 1566. Uzothi omunye umuntu ngiyayazi indawo inamba yakho ngiyayazi kodwa mina gogo bengifisa ukuposelwa nenalo inohlelo njalo uma ngizoposelwa ikhona nemali efanele ngiyi-add kuleyo product engisuke kade ngiyifuna. Siyaposa njenganje abanye kakhulukazi eCape Town iyadinga kakhulu sesize sikhoriye ngo PEP noma sikhoriye ngo take and pay Pick n Pay. Yes, lasifike khona story khoriya kuyashesha baya eda ngenxa yo plastic labo abasuke kuthiwe thenga uplastic wensu mazo 3 days uplastic 100 rand kwezinye 110 into enjalo ba eda nje kanjalo. Sibhekelelele kodwa ke isimo mhlambe somuntu masimbonto ode kakhulu mhlambe sesingam-edela thina uplastic lo ekusuke ezofaka kuyona impahla yakhe. Izini esinazo ekhemesi engakwazi ukushintsha impilo yomuntu nengakwazi ukulekelela umuntu osesimene singesihle njengamanje.
Kakhulukazi nje kubantu abangawutholi umsebenzi sinawo amaqalaqeda masithi iqalaqeda lisuke liyaqala liphinde futhi liqede. So njengoba sewubiza umaqalaqeda umuthi womsebenzi kukhona unumber 1 wakhona khona unumber 2 wakhona osiza abantu mabesuke bengawutholi umsebenzi. Sibuye sizoba nezinto ke zenhlanhla umuntu futhi mawukuthi ufuna ukuthola uhlanga lwenhlanhla, umuntu mayefuna ukuthola intambo yokuqina, umuntu mayefuna ukuthola into noma singathi ke lapha ekhemist siyakwazi ukuthi simphakamise umuntu kodwa siyakwazi ukushintsha impilo yomuntu esigodlweni la sisuke khona sesidila khona nempilo yakho ukuthi ayi manje mina ngifuna inhlanhla eme kanje because nginebhizinisi nginethenda but ekhemist nakhona uyayithola izinto kodwa usebenzeka kahle mawusesigodlweni ekhaya. Ngithi ngiza lapho ekuthenini iningi labantu selile ekhemist futhi lakwazi ukubona umehluko nabanye basazonikela khona kodwa uzothola umunye sengizwile induku ezikhona ekhemist sengifuna ukubanjwa izandla zakho manje gogo. Mhlamba ke sixoxele ngeinhlelo ezikhona kusuka manje kuyaphambili isikakhulukazi ezithinta ispecial. Ngizwa kuthiwa uthi abantu mabaphume ngobuningi babo beze lapha kwaMngoma. Ngokucelwa kuthiwa sehlise. Yes. Nisicindezela baphumapholo banikhalela abantu umhlaba wonke. Yes. Ngalalela isicelo, ngalalela imfuno zabantu abebekhalela. So engidibana nako kodwa especially sethu besimi ngokuthi sisiza abantu abawile, abantu abafuna ukuphakama, abantu abafuna ukuba nenhlanhla, abantu abaphunyukwa imali ayihlali yaphuma ezandleni bese kakhulu sidila basebeyakhala futhi abanye abantu bathi hayi thina ke mina kade ngahlushwa isipoko, mina kade ngahlushwa isilwane, mina kade imali ayihlangani yokwenza, thina ungesincikiseni thina esixakwe ezinye izifo esemaceleni singakafiki enhlanhleni. Ngigcine ke ngivuma ukuthi mhlawumbe umuntu ozibona ukuthi uthwele kanzima ngoba into ebalekile nakusona especially ungene enhlolweni eqala sibheke eqala inkinga yalowo muntu ukuthi uzuyawa nje inkinga yakhe bekuyini. Mhlawumbe lo muntu sithi thina uyawa kanti lo muntu akawe inkinga wanqaba amadlozi kumele alungise izinto zakhe zezintwaso zamadlozi. Idlozi seliyampuca belimpe kona because akazenzanga izinto aphiwele zona izinto. Sithi thina sizokufaka inhlanhla kanti sikufaka phezulu kwesibhoko, sikufaka inhlanhla kanti sikufaka phezulu kwesilwane, sikufaka inhlanhla kanti sikufaka phezulu kwethunzi kwashona umntwana okina ugezwanga unamathunzi anjalo. Ingakho sithi kungcono abantu bawuphatha u250 siqale enhlolweni bese siya kule nhlanhla kumuntu azobe edinga noma silawuleke kahle ukuthi lokho esizokwenza kwenhlanhla kwena ayikho enye into ezodala kungayiphambili kahle. Usahlola ngo250 namanje. Ngisahlolana ngo250 namanje. Ocingweni uba u500 ocingweni. Shuthi ngamanye amazwi oza kwespecial mayithande ngakwazi ukukushayela enambeni ethi 078 yokuqala 078 544 544 1736 1736. Siphinde asiphinde sithi 078 544 544 1736. Yesibili ithi 069 233 15 66. Siphinde nayo 069 233 15 66. Imali special ngiyafisa ukuthi uyidalule gogo kodwa ngifuna ukuqinisekisa umuntu osekhaya ukuthi unelungelo nje lokuthi uqale ngokuthi umane ukhiphe lo 500 rand uyihlalele kuleyo couch yakho lapha ekhaya uhlole uthola ukuthi ingempela uma usufikile wena into yakhe izokwazi ukwenzeka. Uthi uqala ugibela kodwa usuyazi ukuthi usuye wahlola gogo. Gogo uye wacela umnikelo omngakanani ngoba iqiniso siyazi thina ukuthi wena ubizi kodwa into zakho ziyabiza. Thokoza baba. Sibona ukuthi ungcono u4.5
angithi nje umuntu masimuvulela inhlanhla sibiza 15,000 kodwa siphoqeleleke ekutheni sisiza abantu ngemali eyodwa kwa 4,500 shothi umuntu ozinhlanhleni uzobe phethe 4,500 kuphela lo 3 days. Only 4,500 kusukela ngomhla kabani? Ngomhla ka3, mhla ka3, nomhla ka4, nomhla ka4, nomhla ka5. nomhla ka5. Kumenywa wonke umuntu, akukhethiwe balala muntu, ngowesifazane ngowesilisa wamkelekile. Kodwa makuukuthi kuqondana especially kanti kini kushoniwe ngalelo langa ngqo, wenza njani gogo? Mayibhalisile wa register wakhokha lo 500 we registration kuyasiphoqa ngoba isimo esimenze wangafinyelela ngesikhathi kuthina. Kodwa mayisebhalisile nje kusho ukuthi usuke sefola kulabo bantu ababebhalisele ispecial. Siqoka kanjani ngaleli langa? Ngicela nje bangiphathele nje iskipa esimhlophe uma sesohamba siye kokeza bazobe bephethe iskipa esimhlophe namalaphu amhlophe shothi indwangu emhlophe. Shothi uqoka iskipa esimhlophe bese kuba indwangu emhlophe ngaphezulu. Awakho ukugcina gogo? Asisukumeni isimo engisibuka emhlabeni esendlala nesocindezeleka. Nana ukuthi abantu abaningi baphuce ama cases enqondana nawe esigodlweni nje manje abantu baphuceka imisebenzi la besebenza khona babe namacala amacala kuphuca umsebenzi kuphela izinto kanti mhlambe ushawiwe nje ukuthi akungabi khona into ozokuthiwa ikunika imali empilweni. Ingakho ngithi umhlaba wonke nje Nkosi yami awusukume usondele bazothola usizo. Labo abazibonayo ukuthi bashone phansi ngokwamandla bafike esincingisane sibone ukuthi ayizophumelela nempilo yabo mabekezwa bavuselela inhlanhla, kungabe sekuguleni, kungabe kusekuthena nenokuzinto eqeda imali, baphuceka imali abeze ngobuningi babo ngoJuly mhla ka3 no4 no5. July 3, 4 and 5 abantu bayamenywa isigodlweni esikhulu sakwaMakhosi Mngoma eKZN eDurban endaweni ebizwa ngokuthi se-Adams. La phayana nje stopini kwamcineka ubuze zangomeni eziningi noma lapho kunamakholwa khona enginebandla khona kaMakhosi Mngoma noma enginamateksi khona amaningi esitezi uyobusukwazi ukuthola ukusizakala. Sibonga kakhulu gogo kuba kanye nawe. Sithokozele baba uNkulunkulu agcine kakhulu. Amen. Nkosi.